Amanye ama cases, they can take your photo by Please don't try this at home. Ungathi, "Hey, hey, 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 ngizozenza lezi zinto." Ungayenzi. Yeah, bazalwane, Uzoyisola. yeah, please, don't do it. Iyahamba yogujela le nyama, mayidecay noma mayibola, you'll be surprised to say, "Eish, yazi man, ihlushwa ikhanda, lazi ikhanda lami libuhlungu, alipholi." Sathane akahlukani. Amabandla amaningi usebenziswa amanzi. So that one now is a is, we are now we are talking about the i white magic now. Not everybody osiza abantu umthanda noma isangoma. If we are a devil worshipper, automatically you've got all this information. So uma angasikhombisa uNkulunkulu izimpi asilwela zona singaziboni, besiyohlala emthandazweni every day. Ey, ngempela, qinisile. Besiyohlala emthandazweni because izimpi ezinkulunkulu uyasilwela singaziboni, futhi angas-involve, angasitsheli ukuthi phela sengikuvikele, bebazamile kodwa ngikuvikele. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Asibonge ipresence kaMoya oNgcwele. Sibonge nje uyena osipha ukwazi ukuqhubeka senze konke. Sibonge Baba wethu osezulwini, sibonge Nkosi yethu Jesu Kristu. Sibonge nje kakhulu bazalwane nani kwizindawo zonke nje lokho nibuya nibukela isupport eniyilethayo, niya subscribe ukukhulisa lo msebenzi, niya like. Ukulike nakho kuyasiza, kwenza nje ukuthi video ibona i-algorithm ye-YouTube, ibone ukuthi, oh, ngathi abantu bayayithanda, awuthi ngiqhubeke ngilonge ispread. And the more ispreader, kusiza kuphi ukuthi le message ireach kubantu abaningi, ngoba ekugcineni akusikhona ukuthi kube izindaba zethu nje lezi, yindaba zokuthi mayiqhubeke zande zebantwini, kusizakala abantu abaningi. Basesebaningi abantu abasesebumnyameni okufanele babuye beze kukhanyeni. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel, ngizokukhuthaza ngithi hayi, awulahlekanga, siyakwamukela futhi siyakuthanda, usendaweni eright la. Sothi siqeda, ngiyakholwa ukuthi ngempela uyosizakala. Sikhuluma nje la umuntu noNkulunkulu, akukho kunye esikukhulumayo. Sanibonga nakuma channel partners nonke ngayo yonke isupport, bazalwane, siyabonga. Nginaye futhi uPastor William Jiyane. Last time isakhumbula belokhe khona, engaqali ke ukuthi befika last time, ulokhu nje efika aphinda ahambe, but this time around uthe nje hayi, awuthi ngeke ngithi kuba khona. So siqhubeka la sikhuluma esigcine khona last, mangabe sikhuluma eveza iBhayibheli likaSathane nencwadi ezikhona, but ithi mina angayikhuluma okwamanje. Asimamkele, simwelcome mfundisi, siyabonga kakhulu. Amen. Yebo. Siyabonga Nceku, siyabonga nababukeli bonke, abazalwane emhlabeni wonke. La kufika khona iKothathu Media, siyadumedisa. Radumerisa, ratamisha, siyalotshisa, siyabingelela. Sithi uNkulunkulu anibusise bazalwane. Siyabonga nje kakhulu ukuthi uNkulunkulu asihlanganise ukuthi sikhulume indaba zakhe ezimnandi. Last nyana, last time besikhuluma ngendaba yeBhayibheli kaSathane. It means now siyochubeka ku part 2 la zabe sidila khona kakhulu ngama rituals. That will be the last book of, because there are four books, or we can say four chapters. The last book is the book of Bilelian, yokugcina lesikhuluma ngayo, edila kakhulu ngama rituals. So siyabonga uNkulunkulu abazalwane asinikeze ithuba ne chance ukuthi sivele. Sibonge futhi neKotatu Media abasinikeze iplatform noma ipulpit ukuthi sishumayele uNkulunkulu. Ngisaphinde futhi ngisho ukuthi bazalwane, okunye esikhuluma lapho ku sensitive kakhulu, okunye esikhuluma lapha ku kuyathusa, okunye esikhuluma lapha kunga if mhlambe ungananhliziyo ungathukwa. So but uNkulunkulu akakusize, siya expose, asifundisi, because okuningi ekukhuluma lapho ama ritual noma black magic and white magic, lokho kujule kakhulu endabeni yokuthakatha noma endabeni yokuloya. So asifundisi ngokusho njalo, we are exposing what is written in the book of Satan. Lokhu sikhombisa khona ukuthi lokho konke sikubonayo kwenzeka emhlabeni kunala kusuka khona. Kune influence ekhona. Masibona abantu bathakatha, baloya, benzani, there is an influence la kusuka khona, akuvele kwazivelela nje. So kuyasho ukuthi uSathane, ukuthi makakhuluma ngo-Anton LaVey, zabhalwa phansi indaba lezo zonke azikhulumayo, kwafundiswa abafundiswayo back in 1966. Le ndoda ebawuthi Anton wazalwa ngo-1930, then waqala ubhala ke iBhayibheli lakhe leli noma iBhayibheli kaSathane ngo-1966. So sichubekile, sikhulumile nge chapter 1, first book, second book and the third book. Manje we are speaking about the last book of iBhayibheli kaSathane. Amen. Oh. Amen. Hayi, thina nje sibonga isibindi sakho nawe loku sokuthi uze uzokhuluma. Uzothi nje qhubeka ke nje impela ube nesibindi, ngoba uyasho ukuthi indaba lezi ezi-sensitive. Okungenzeka nawe uthi uyakhuluma, ukhuluma, uphinde uthi, "Ey, kodwa ngathi ngingakukhuphi lokho." Yiba nje nesibindi nje ngegama lenkosi uJesu Kristu, ukhulume. Amen. Yebo. Ngidedela kuwena. Siyabonga ke, bazalwane. Sizwa nguNkulunkulu. Namhlanje ke itopic esiphethe noma kule part 2 yeBhayibheli kaSathane, sikhuluma ke ngobuthakathi noma sikhuluma ngam black magic, sikhuluma nge white magic, sikhuluma nje ngama rituals enziwayo, kakhulu kakhulu zama rituals wokuthakatha. Ngizoyicala lapha ke ku ngicala endabeni ye ukuhlukanisa phakathi the black magic and the white magic. Uma sikhuluma nge black magic according to incwadi kaSathane, the black magic, it's ama kwenza ama rituals wokuphindiselela, ama rituals okubulala, ama rituals okukhesa, ama rituals okuhexa, ama rituals wokuthumela izifo. Lapho kusho ukuthi lapho ke kukhulunywa ngobuloyi, ukuthi manje lapho sekuyaloywa, noma ama rituals okuzwisa ubuhlungu, okwenza ama revenge. Remember the part 1 yeBhayibheli asikhulume khona ukuthi Sathane uthi eBhayibhelini lakhe, "We don't ask forgiveness, but we revenge." So if somebody akwenza akubetha, iBhayibheli kaSathane lithi if somebody akubetha ngaku left, awumnikezi uright. Ngishayina ngapha, according to the word of God, to say if somebody akushaya ngaku left, mnikeze no right. If somebody akona, umcolele and umkhulekise. iBhayibheli lithi uma isitha sakho sicela amanzi somile, sipha amanzi. Uma sifuna ukudla, sinikeze ukudla. Amen. Isho njalo iBhayibheli. Kodwa ke eBhayibhelini kaSathane kuthiwa uma isitha sakho, enemy yakho, ikuzonda wena, izondisise, izonde 10 times more than yena akuzonda ngayo, 70 times or 100 times ngendlela ufuna umzonda ngayo. So that one ke ikhuluma kakhulu ngama revenge, i black magic. Kuyaloywa, kuyabulalwa, kuyakheswa, kuthunyelwa ama kuyahexwa, like kuyasetshenzwa nje lapho, kuziswana ubuhlungu, kuya revenge. Then the white magic. I white magic kakhulu isibona ka kuphi? Igcwele kakhulu enkonzweni. I white magic isebenza ukususa noma ukulapha, ukuheala the black magic, the damage that was caused by the black magic. The white magic is there to reverse it, ukuyisusa, uyicancel. So it means these two magics, they are working in hand in glove. Hayi. This one le iyabulala, iya iyagulisa, iyaqalekiswa, kuyakheswa ku black magic, and ku white magic la kukhulekela khona whatever the damage was done by the black magic, the white magic must work against the black magic. Hey. For example, ngizokunikeza example e1, ngizokunika ama example nje amaningi. Ku sicale ku black magic, then saphinde sibuye ku white magic, ukuthi ke then uma sofika ku white magic lento leyo setshenzwa njani. Ku black magic, masikhuluma ngendaba yokukhesa noma masikhuluma ngendaba yecalekiso, kuningi nje, kuningi kakhulu. Ngizokhuluma, ngizakhuluma konke lokho ngikukhumbula, ngikhohlwe, ngikhohlwe, kodwa uNkulunkulu masinikeze i-chance futhi saphinde siyikhulume. If somebody sithi ukhesiwe, kuyenzeka ukuthi kuthathwe impahla yakho oyigcokayo. Bese iyasetshenzwa noma iyakhulunyelwa, kuya ngokuthi ikhulunyelwa ngubani, kuphi. But for if laba ama devil worshippers or nama abathakathi abaningi bananto, something esibiza ukuthi altars. Altars kula kuthola ukuthi kuna isign, iphambano, kunamathambo, kune a bucket of blood, kunama incense, kunama spices, kuna yonke lemithi ekhona oyibona emhlabeni ongayicabanga, ama ropes, amakhandlela. Sibiza ukuthi altar. That is why I was even telling abazalwane ukuthi thina singabazalwane, for some abazalwane bangibuza ukuthi thina singama Christian, we sine right ukuthi siyenze ama altar na? Cha bazalwane, thina senze altar, sina something esibiza ukuthi altar. If you want to make yourself a prayer room, to say this is the pray a prayer place la we dedicate that this is my prayer room, ngizokuthandaza ngapha, that's all. There's nothing ukuthi fanele bathi uyoyenza, uyofaka iphambano lapho, wenza and then you name that place an altar. It's not like that. Singabazalwana, we don't have altars. What we have, we've got a prayer place, a secret place where we are praying, la sithandaza khona. So a altar, mawukuthola nje uzabazali baqala bakhuluma ngama altars, must know that people, they are serving other kingdom, abasebenzela uNkulunkulu. Mabathi, "No, you must develop an altar endlini yakho," altar what what, then the ma items, bawukutshela ama items fanele wabeke, iphambano, amakhandlela, i different frankincense or different mutis fanele ube ngapho, kube namathambo, ama coins, imali in so that now it becomes a ritual place where we are doing your altars. So we don't have altars. So if somebody akhuleka aphethe impahla yakho, ayisebenza, ayibeka ku altar, ayithandazele, bayithatha, maybe mhlambe bayithatha impahla yakho, abanye bayibopha ngentambo eblack. If they are cursing you, they are blocking your ways, bayibopha ngentambo eblack. Bayithathe bayigubhela emhlabeni, gubhela emhlabeni or bayifaka ngaphakathi kwebhodlelo. Baceda ifaka ngaphakathi kwebhodlelo, bathele, bathela ivinigar, bathela ispirit, bathela ipelepele, the chili, bathela umchamo, umchamo wakhe the person zabakwenza lokho, uthela umchamo, bathela a black pepper, bathela lokho sikubiza ukuthi ama rituals of curse lawo. Once ufaka i-black pepper phakathi, it means now we are cursing. And then kulayitwa ikhandlela elimnyama. Last previous ngikhulume ngendaba yamanzi, ngakhuluma ngendaba yomlilo, ngakhuluma ngendaba yomhlaba, ngakhuluma ngendaba yomoya. So now when they are lighting the what to call the black candle, it representa a fire. A fire, it means it representa umlilo. And then kuba ne nomhlaba la fanele lengubo yakho yongcwatshwa khona. It representa umhlaba. Bese kuba namanzi labaze wathela ngaphathi kwale bhedle lelo, representa amanzi la bengikhuluma ngawo. Bese kuba nomoya, umoya ke umhlaba, universe general. So meaning the person okuthatha lokho le, whatever zobe ayikhuluma, uyikhulumela emlilweni, uyifaka ebhodlelweni, wengcwaba emhlabathini. So and uyingcwaba under the air or ngaphansi komhlaba. So it means all these elements, they are involved. So for the ritual or for the curse weyiphelele, these three four, these four elements fanele zingene, zingenelele. So if something ingcwatshwe emhlabeni, so meaning your life will be stuck, impilo yakho iyokuma tu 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 tu, awuyi ukuya phambili. Abanye kuthathwa ibhodlelo lotshwala, ibhodlelo lebhiya, thatha isithombe sakho, somebody zabakhesa, uzababhala uthi ufuna kwenzakaleni ngawe, uyabhala, uyabhala, ufaka kule bhodlelo lotshwala lelo, uthatha isithombe sakho nge black thread or ngentambo ewule emnyama, uyibophelela phezulu kwebhodlelo lebhiya, uyalithatha, uyalikhulumela ekhandleleni elimnyama. Ikhandlela emnyama ngisebenza kakhulu vele ukukhesa nokuloya, destroyer, vice versa. Sometimes ikhona la kusebenza khona ngokuprotector, but 190% of the black candle lisebenza ngayo makukhanyiswa ikhandlela elimnyama ukuthi vele indlela zakho ziyavala, kuyavalwa, uyavalwa. Thathwe ke le bhodlela lo, liyongcwatshwa. Once lingcwatshwa, it means the spell is activated. And most of the time ama-spell afana lawo enziwa nge-dark moon. Even there is no moon, there's no moon at all. Enziwa emnyameni. So umhlaba ukhona lapho, uyangcwatshwa, umlilo, the black candle, amanzi, bese kuba umoya noma umhlaba. And thola ukuthi manje somebody, siyamangala ukuthi hey hey, ubani akasaphuza utshwala, akabona that person makaphethe imali ukukhumbula utshwala. Wathengwa noma wa impilo yakhe yabotshelela etshwaleni, wangcwatshwa nalo bhodlela lo, angeke aphinde aphume kulokutshwala lo unless somebody kutholakale a very serious deliverance ukuthi somebody fanele akhululeke, athandazele. Usetshenziwe. Curse again, thathwa ingidi. If somebody athatha ingidi, they can buy a new lock. Maba thatha le new lock leyo, bayibeka emlilweni, bathela amanzi, bathatha igama lakho, date of birth, igama lakho, bese kuyabhalwa lapho ukuthi kufuna kwenzakaleni ngawe. Iyabiliswa. Any item mhlambe zabe bayitholile yakho, mabangayitholi bathatha isithombe sakho, basilahlela khona lapha emanzini lapho. Masibi makubila ingidi ngaphakathi emanzini, bayakhuluma ma le steam masiphuma samba. So it means it's sort of a umkhandlela emnyama likhanyisiwe, i-steam siyaphuma, siyakhuphuka. Masikhuphuka le steam lesi, si kufana nokuthi umthandazo uyakhuluma ukuthi lo ngeke achade, lo ngeke asebenze, lo ngeke aphumelele, bakubiza ngegama lo, impilo yakhe ngeke iphumelele. Yebo. Sometimes bangayenza for 3 days, sometimes they can make it for 7 days. It depends ukuthi bafuna ukuthi ibe i deep kangakanani. Sometimes they can even take for 30 days, every day bayenza njalo. Then day, the last day ebazabe bathi amen ngayo, bathatha le ngidi leyo, bakhipha isikhiya, bahamba boyigubhela mhlawumbe eduze nasemanzini or bayigubhela nje esigangeni, isiganga, because ngikhuluma ngendaba yomhlaba, umhlaba fanele ube involved. Iyagujelwa le ngidi leyo. So umangale konke, mhlambe business nje, izinto zakho zihamba kahle, usemshadweni, umangale all of the sudden everything is going down, everything is going down. You be surprised what is happening. Somebody has hacked you, has cursed you, somebody has bewitched you. Uthethe uvalelwe. Zonke indlela zakho zivaliwe, uvalekile, akusalungi lutho. And sometimes that is why I was kubazalwane, I was taking abazalwane, most of the things ezenzeka kithi, we must mind our dreams, because uNkulunkulu akukho ozowenza kuwe angakukhombisa ephusheni. Uma ubona every time uhlutshwa wena, ugijinyiswa abantu, bayafuna ukukubamba but abakubambi, bakufuna ukubamba, abakubambi, the moment bakubambile those people, it means the curse or that ritual isebenzele phezu kwakho, impilo yakho iyavaleka. So you must be very careful what you see in your dreams. Impilo yakho mhlambe uNkulunkulu, because ama dreams akho angakukhombisa ukuthi what happened previously, which wena current situation iya affect, but something that happened previously or something eplanwa ngawe manje isazokwenza ayikenzeki, or something isazokwenza in future, you must see in your dreams if you are praying. But if you are not praying, konke lokho kuyenzeka, uya uyangcwatshwa. It means ungcwatshwa uphila. Yo, yebo. Amanye ama cases, they can take your photo by Please don't try this at home. Ungathi hey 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 hey, ngizozenza lezi zinto, ungayenzi. Yeah, Uzoyisola. bazalwane, yeah, please, don't do it. We are not teaching to sikufundisa ukuloya. Please don't do it. Because remember, with ama rituals, there's something babiza ukuthi the law of rituals. What you send out, it might come back seven times back to you. If ifika lapha, ifike ibamba, izophinde ibuye kuwe, and mayibuya kuwe, ibuya seyinamandla ongidlula ngendlela uyithumele ngayo. For example, if maybe uthola ukuthi mhlambe wena you are cursing me noma you want to curse me, you do all these rituals, ungcwabane, ungcwaba nemimese, ungcwaba nanani, ukuthi mhlambe impilo yami ivaleke, because mina mhlambe ngiyathandaza, ngihlala ngisemthandazweni. Lento mayi backfire, ibheda, because ayikhona ukungis, because mawuyithuma, masikhuluma ngomoya, the air, it means this thing ihambe emoyeni, fikela ithola the target. Iyosebenza mayithola the target. As soon as ithola the target, then the spell, when you activate, but yona izabe ihambe lokhu izula ifuna lo umthume khona. Mayifika ukuthi ithola ukuthi manje uyithume kimi, mina ngiyathandaza, ngisemthandazweni, ibona umlilo, iyabuyela emuva. Mayibuyela emuva, ibuyela kuwe. So lokho wena bokukhulume kimi kwenzeka kuwe seven times. So it means that curse is coming back to you. That is why it's very important ukuthi When you are cursing somebody, you must be very careful ukuthi that person amandla akhe afika kuphi. Okunye ke okubakwenzayo ezinyangeni noma kuyizangoma, before they are cursing somebody, baqala bamfune ngemathambo ukuthi amandla akhe akuphi noma unamandla kangakanani. And if this person u stronger than bona, it means fanele nabo ba pick up noma bangezelela amandla laba abanawo. If, let's say, mina lamandla enginayo, ngiyabona ukuthi lamandla wami lawa aka enough, it means I need to go to somewhere kunenyanga enamandla ongidlula mina, or lo ngiyahamba ke lenyanga ngiyothatha umuthi onamandla ongidlula lo awuphethe. Then you can start working against the person. You don't just wake up in the morning to say I want, oh, ebusuku wathi no, ngiyamcursa, because le okuthumele kuye mase kubuya kuwe kuba 7 times or kuba more and it can cause more damage. For example, ngizokupha example, most of the families bayakwenza lokho, thothi mhlambe ekhaya, let's say mhlambe kunomfowethu oshonile or any relative eshona fast, and then as understand ukwenze njani. Kuhambiwa kuye enyangeni, bathi no, bayibi thina ngesiNdebele sibiza ukuthi lijwa. So it means kuyahamba kuye enyangeni, kusetshenzwe umese. Lo mese leyo uyohamba uyongena ethuneni, uyavulwa. Ungena eboxini before nongcwaba, ungena eboxini. Lo mese uya instructwa ukuthi i revenge, this is a revenge, i spell se revenge, that one, ukuthi lo owe noma yini lo owenze lo monakalo la ekhaya, mhlawumbe ufele engozini, ugulile, udutshuliwe, whatever, sicela ukuthi ibuyele kuye. And then if lo mese loyo noma le lo moya lo uyathunywa, uyahamba, uyafika ukuthi awumtholi lo muntu ombulele, noma lo muntu obulele this person unamandla ungidlula bona, lo mese uyakhamba ubuyele ekhaya la uphunywe khona, shaya umndeni wonke, ushaya umndeni, kuva ushaya kwasayini, umndeni uyavalwa. Bathi umuzi uvalwe ngani? Uvalwe Ngezihlahla. Ngezihlahla. So it means ubetha kwasabani emndenini. That is a very dangerous spell to cast on somebody. So if you if usenza le spell lesi and you are not sure ngendaba zakho, then mase ibuya ibetha kwasayini la ekhaya. Yo. Bathi umzi lapha, isibongo sakwaJiyana sisele, bonke abantu bakwaJiyana kulomndi kulegazi lelo bashone bonke. Why? Kunespell abasenza. It's either basenze wrong or the person lo abasenza kuye unamandla ungidlula bona, so it's coming back, ya backfire. When it backfires, ibetha kwasabani. Oh. So those kind of those spells zikhona ke encwadini kaSathane ezibhaliwe ukuthi fanele zenziwe. Ama spell uSathane uya encourage kakhulu for you uthola amandla. Kunespell esinye futhi, lesi spell, so mhlambe let's say, for example, ungumama, ufuna ukuthi ubaba angahambi ekhaya. Ubaba makaceda ukugeza, mhlawumbe uchefile, uthola inwele zakhe, amadevu wakhe, amanzi ageze ngawo uyawathatha, wafaka ebhodlelweni, umchamo wakho ungumama ungubaba, vice versa, mawungabe ubamba umama ubamba ubaba, uthatha lo umchamo uthela ngapho, ula ukhanyisa ikhandlela elimnyama, uyakhuleka, bese le bhodlela ubopha ngentambo ebomvu, uyakhuleka, ukhuluma konke ofanele kwenza ukuthi ubaba lo uzohlala nami, angeke ahambe, umama lo uzohlala nami, angeke ahambe. Usuke ukhuleka kubani? Ukhulekela kuSathana, angithi mayizabe une altar yakho? Oh, So meaning wena ukhuleka ku lo othandaza kuye, nguSathana. Angithi nonke lama rituals awo enziwa nguye and nguye wanikeza amandla ukuthi aba activated. Ukhuleka kuye. So uya ukhuluma, sho ukuthi ukhuluma, ngithi ukhuleka, ngisho ukuthi uyakhuluma, ukhuluma ukuthi fanele kwenzeke ini. Kufanele ukuthi angilalele noma ngimtshela yona ayenze, angangijoleli, angangishitheli, ngiyambopha. Bopha busuku ngo12 egate la ngena khona or eminyango, uyayembela, uvala lapho. So that once you put it on the ground, so it means the ritual is activated. But again, nayo leyo iba nengozi if ingenzeka ukuthi uyenze wrong, umshado uyaphela, noma lo mama umcoshile lekhaya noma lo baba umcoshile lekhaya. If avikelekekile, angakhona ukuse lento ingasebenzi kuyo, uyamcotsha lekhaya, ngeke uphinde umbone, noma vele nokuhlukana and angeke usakwenza, because amanye ama spell, once you activate, ukusiphindisela emuva asisakhona, akusakhona ukuthi ungasiphindisela emuva. Uyahamba, but uma sisebenzile konke, bona imali before ubaba imali azoyivula uletha kuwe, nekhathi lohlala kuwe ukuthi konke. Kuhlala kuwe. Mawuthi 1 uyalalela, mawuthi 2 uyalalela, ayikho into azoyenza. Why? Because automatically umbophile. Vice versa nonjalo, if uma ubaba abophe umama, umama lo angeke futhi angeke azabone nabanye amadoda. Makacabanga nje, ucabanga wena kuphela. Esinye i-spell sokukhesa ke, if somebody, isicitho ke lesiba, somebody bayakucitha or bakucalekisa, bathatha igama lakho, mama thola igama or isithombe sakho or any item, inwele zakho, inzipho zakho, anything abangayithola yakho abangayisebenzisa, iyathathwa ifaka embizeni. Imbiza le ibekwe emlilweni, thathwa intambo emnyama, iboshwa amafindo ayi7. Every findo mamanzi makabila, bese kufakwa amakaka wenja noma amakaka nje the person uma watholile walahlela ngapho. Lokho kubizwa kuthiwa isicitho. That's why uzobathe abantu bani ucithiwe, kunesicitho. Kuyakhulunywa 7 times, kukhulunywa ukuthi ngeke uphumelele, ngeke ube nenhlanhla, ngeke uthandeke, uzokuzondeka, uzoba reject la uhamba khona nje, ukuthi impilo zo everything yakho iyavaleka. Why? Because kukhulunyelwa emlilweni, eziko, emanzini, bese kuyahamba kuyokucithwa mebesigangeni. Uma sicitha nje, kucithwe wonke lezenzi lama spell kanje esikhathini sengenziwe ebusuku. Uma kucithwa, iye this thing iyahamba, mayifika kuwe iyangena kuwe, namile lo moya ungena kuwe, umangale la uhamba khona, uya kuma interview awupass, everything, nasesikolweni udropa out, ukuthi akukho okusebenza, ucala ibusiness kuyabheda, konke nje empilweni yakho kuyavaleka tu tu tu. Tu kuvala because somebody wenzeni? Ukukhesile, ukucithile empilweni yakho. So lo sibiza ukuthi ama cases. So ama case afana nalawo kakhulu basebenzisa ngekhandlela elimnyama. Khandlela elimnyama, umhlaba, amanzi, umlilo, intambo emnyama, black pepper, bese neminye imithi nje ebayithola le egangeni namagama ayo abayisebenzisayo. If somebody has done that upon your life and izenziwe ebusuku, that's why abaloyisi babiza ukuthi abantu basebusuku. Ama-spells amane, abaloyisi emini bayalala because i-spell azenziwe emini, i-spell senziwe ebusuku. Ama aloya amaningi, zonke iy'spell ezenziwayo zenziwe ebusuku. Last time I was kuthe umuntu abazalwane ukuthi that's why thina abasithandaza sithandaza ngo-12, because ama-cases amaningi acala ukuthunyelwa ngale ikhathi lezi zabo 12. Kuyathunyelwa, kuyacalekiswa, kuvalwa indaba zakho ziyavalwa. So and if you want to reverse those things, umntwana kaNkulunkulu, it means nawe you must fanele ukuthandaza, umthanda, target yakho bemthandazo ngo-12, 12 to 3, 12 to 4, 12 to 5 ebusuku, you reverse all those cases. Sese ku black magic. Uma kunenye ke if you if bafuna yesifula ngendlela abayenza ngalo isifula noma ukugula abakuthumela, abafuna ukuthumela kukho, kuthathwa inyama, kuthengwa inyama, inyama yengulube or inyama ebomvu, inyama yengulube, inyama yenkukhu. It's something ezokhona ukubola. Bathatha inyama ebomvu, kuba nephepha la kuzokubhalwa khona igama lakho. Bhalwa igama lakho, isifo abafuna usithumela kuwe. Ebase bathi sifuna ukuthumela isifula or sifunele ukuthumela ku any type of disease afuna ukuthumela kuwe, sugar diabetic, sifuna ukuthumela i-high blood, sifuna ukuthumela ini. Bayithatha, ihlatshwa ngeyinaliti ezi-7. Bathatha le nyama le, faka igama lakho. Number 1, inyama kufakwa igama lakho, le phepha ebhale ngayo, kubhala wonke fanele kwenzeke kuwe, bese iyahlatshwa ngenaliti. Every naliti ehlatshwa iyakhulunyelwa. It means isi that is, we call it inflection. Mayihlaba, so it means you are inflected. Mayihlaba, you are inflicted. Mayihlaba, inflicted. Iyakhulunyelwa, iyakhulunyelwa. Siphi izifo? Mhlawumbe akhuluma izifo up to 7 ezifo. Bayazi ukuthi no mayilezi 7 lesi, mawukhutha ke si 1 1 sokubamba, mawukhuthwa ilesi lesi sokubamba, masikhuthwa ilesi lesi sokubamba. Siyahlatshwa, iyahlatshwa, iyahlatshwa, bese kuthathwa intambo emnyama, irope emnyama, iyatatelwa, iyavala, iyavala, iyavalwa. Kuthatha iplastic emnyama, iyavalelwa, ikhandlela emnyama lapho ngesikhathi leso liyakhanya, iyabekwa. Then ebusuku ngo-12 iyahamba kuyogujela le nyama. Mayidecay noma mayibola, you'll be surprised to say, "Eish, yazi man, ihlushwa ikhanda, lazi ikhanda lami libuhlungu, alipholi." Automatically the spell has been activated, siyaqala siyasebenza phezulu kwakho. Or mhlawumbe uzothi inyawo lakho eliphi, inyawo lami liyaluma, liyaluma, ngasikale kuvela isilonda. So the spell has been cast upon you, is been activated and siyasebenza. So masebenza Umangale ngasikade sowunesifula, mawuya edoctor bathi hayi, uphethwe ushukela, mawuya edoctor bathi hayi, high blood, or mhlawumbe uphathwe icancer. Icala kuphi? Icale la ukuthi somebody has cursed you. Somebody uwenze i-ritual curse. So amanye ama-spell ke uya uyazibhalela, uyayenza wena ukuthi no, ngifuna kwenzeke 1 2 3. Once you know the items, if you know that the black candle is for cursing, you create your own spell. The red candle, most of the red candle sebenza uma mhlambe ufuna kuna somebody ufuna ukumchata and then this person akafuni, noma uyampropose akafuni. You take the two both candle, elimnya ikhandlela elimhlophe libe 1, amabomvu abe 2. Wayenza i-triangle, elibomvu hlala phambi, elihlophe hlala phambili, lele ayi2 la emuva ahlala la emuva. Then you write your intention ukuthi ufuna kwenzekalani ngalo muntu, ubhala igama lakhe lapho. Then uhlaba ngenaliti ezi3 ekhandleleni lo lo zabe li representa the person omfuna. Uhlaba 2 kule lakho zabe ilipresenta wena, kulele mhlophe awuhlabi, awuhlabi nix. Uyakhuluma, khuluma ukuthi bani bani, mangifuna ukuthi mangihlangana noma yini engizokutshela yona yenzeke, noma yini engifuna ngokutshela yona yenzeke kuwe. Thathe le khandlela leyo, after maybe 3 days uyalibeka, after 3 days uyalithatha uyoligubhela noma uyolithulula emfuleni. Mawulithulula emfuleni, whatever, lesithi indaba yomoya siyaphakama ke, lesiphakamiso zabo siphakama, siyahamba siya kule target esifunayo, whether the target use Cape Town, whether the target use America noma kuphi, because hamba ngomoya, siyahamba sofika lapho isipele, sofika kuye simbambe. And eventually mawuhlangana naye ngendlela obukhulume ngayo, uma sisebenzile, or the person uzothatha ifoni akufonela athi, "Hey man, bengifuna ukukhuluma nawe," or akwenzele i-call back, whatever azoyenza, it's a reaction to say lento yenzile kuye iyasebenza. Vice versa, if maybe imkhuthile, the person is going to hate you more than anyone else emhlabeni. Why? Simkhuthile, asebenzanga kahle isipele sakho, because isipele siyenza ukuthi isipele, if somebody is strong, sikukhuthe, and masikhutha siyabhansa back, sibe lapha sivela khona. So that is why we are saying ngendlela ukhuluma ukuthi you must not try this at home, because if you try this at home, you put yourself in risk, and this thing ingagcina ilimaza wena, ilimaza nomndeni wakho, because wenza something ongayazi na ongayazi ukuthi isuka kuphi and yenziwa njani. That is why even nakuma kuma social media, last time advise abazalwane, bazalwane, we must be careful esikubona kuma social media. Mo social media kunama spell amaningi enziwayo, ama spell wama lemon. Lemon, if maybe you want to curse somebody, you take a lemon, uvula phakathi, ubhala igama lakhe, uthela i-chili pepper, uthela i-black pepper, uthela i-vinegar, uyaha ufaka inaliti 10, whatever number ufuna ukuyifaka. You bury that, what to call, you bury that lemon. Abanye bahlukaniswa indaba yama lemon. You take two papers, you put in one lemon, you ubhala amagama uthi, "I want these people to be separated." Uyakhuleka umthandazo owenzayo loyo, ukhanyisa ikhandlela elimnyama. Ikhandlela elimnyama vele kanti liya destroy, liyahlukanisa. Uyakhamba uyayigubhela esigangeni kude nasekhaya ebusuku ngo 12, awubheke emuva. Then this, if this thing yenzeka, uthola mhlawumbe ukuthi ekhaya kuba khona i-divorce, because why? Somebody has activated a separation spell muwe. Maningi bazalwa ama-spell, angeke sabaceda. I was just giving you ama-examples wakhona. Amanye ama-spell kufana nokuthi if mhlambe umama afuna ukuthi ubaba amthande ngokudlulela, that one, if umama ase asesikhathini, you take the pad or the period pad lo ozabe uyisebenzisile, thatha igama lendoda yakho or iminyaka yakhe, uyibhale ephepheni, nefuna ukuthi ngifuna ukuthi sihlukaniswe ukufa. Uthatha isithombe usifaka lapho le phepha le what you call leyo, uyithatha ngentambo e-red, intambo e-red uyithatha uyifihla khona la endlini endaweni emnyama la ngeke ibonakale. And then by doing so, that person angeke asahamba. Abanye they go even extra mile to say if somebody aku ma periods, and then uthatha le lona le very same gazi leli, aphekele indoda yakhe, ufana nokuthi uyamdlisa, uphekela indoda yakhe, uyayidlisa, umphuzise, umthelele etiyeni, angeke aphinde lo muntu ahambe vele, uyohlala na uzabe noma ungathiwa ngisakufuni, ngiyakuhlala, ngeke zakuhlala. Why? Because odlisiwe. That is why most of the time uzobathi, "Hey, kunedliso, hey bani udlisiwe, hey bani udlisiwe." Why? Is because ukuthi these things abazenzile neke indaba zoku indlela zokudlisa ke abomama bayabadlisa abobaba, obaba bayadlisa abomama. So but all these things zi-encourage kakhulu endabeni ka encwadini kaSathane ukuthi any ritual wenza umthandazo wakho, and they believe that is, ngikhuluma ngama black magic, that umthandazo lo owenza is a black magic, umthandazo onamandla embusweni kaSathane. Ngokwenza ama ritual, faka khona umhlaba, ufaka khona amanzi, faka umlilo, ufaka umoya, those four elements. In any ritual you must do it, because that is why ubona most of the time uthole izangoma bathi mawuyisangoma fanele uhambe ngenyawo phasi. The reason why maba perform ama rituals bahambe ngenyawo phasi, so the ukuthi fanele babe contacted, babe ne contact between bona nomhlaba, which is the mother earth, bese bayenzela ngaphandle umoya ube khona. Ezinye bayenza ngamakhandlela, ba activate indaba yomlilo. So it means these four elements ziyasebenza. Uma isikhathi esiningi vele nasemabandleni amaningi uyathola kuyakwenzeka, bathi, "Hey, uyahamba uyogeza emanzini, uyogeza emfuleni, ugeza ebusuku ngabo 12, uthela amanzi ebhavini, uthela ama whatever ama what you call ama ingredients owathele lapho, uyageza for ukucleana isicitho, for ukwenzani." Zenziwa ebusuku, uyageza, amanzi akhona. Last time we spoke about water, ukuthi amanzi kakhulu asebenza kune marine spirit. So amanzi nama rituals noSathane akahlukani. Amabandla amaningi usebenziswa amanzi. So that one now is a is, we are now we are talking about the i white magic now. A white magic, i magic le esusa lokho ebese kwenzekile okukhulunywe kuwe. So if uyisebenzisa i-white magic, kusetshenziswa amanzi kakhulu. I-white magic kusetshenziswa nekhandlela elimhlophe, kusetshenziswa nekhandlela elibomvu, amakhandlela ablue asetshenziswa, but elikakhulukazi ikhandlela elimhlophe. Ikhandlela elimhlophe limele ukuthi likhanyisa indlela zakho. If somebody, mina ngiwumthandazi noma ngingisomebody othandazayo, somebody mangibona ukuthi lo ukhesiwe, indlela zakhe zivalekile, the person fanele angeniswe emanzini, agezwe ngamanzi, afake itswayi. Most of the time kusetshenziswa itswayi, kusetshenziswa o vinegar, kusetshenziswa o spirit, kusetshenziswa ama coffee, maningi ama ingredients okusetshenziswa ukuthi yangoya ngokuthi yakho i-ritual isetshenziswa njani. Aya uyafana ukuthi uyafuthwa, ungena la usawuza ukuthi abantu bafana ngena esifuthweni, ulwa nale something eyenziwe kuyo, because it's a black magic eyenziwe kuyo. We use the white magic to remove the black magic. So black magic remove nge white magic. Thina singabantu abankulu si remove ngomthandazo, but in the ritual world, the ritual ye black magic we remove nge white magic la. I ritual zemali ke, mhlambe ofuna imali, senza ikhandlela eli green. Ikhandlela eli green lisho iprosperity embusweni kaSathane, lisho imali, lisho iprosperity, vuleka kwendlela. Abaningi abathandaza ngalo makhandlela lawo baba nama business, basebenzisa lawo makhandlela labo, mixwa nama cinnamon, kumixwa namanye ama what you calls ama ingredients for ukubiza imali, kubiswa ohoney, bese kuyathandazwa, kubizwa imali. So kunenye yokusebe futhi enye isebenzisa ama i-rice ke, kusebenzisa i-rice, uthatha imali, ufaka ama coin edlazini, ufaka i-rice, uthela amanzi, maybe uyibeka for 7 days. After 7 days ukhipha amanzi lawo. Mangabe une business, wathela ibhizinisi lakho every day kuseni, wathela ibhizinisi lakho. That is believed to attract customers. But ekugcineni kuwo wonke lama rituals lawo, the strongest one is when you do a blood sacrifice. So that is why lawa akukhombisa indlela ukuthi iyavuleka, but ekugcineni you must do a blood sacrifice. If somebody, he is stronger than you, you are hexing that person, you are cursing him, akenzeki, you go for blood sacrifice. Sometimes you kill ukuthi ube namandla, ukuthole amandla ukuthi ubulale amandla. So that is why uthola ukuthi mhlambe abanye uthola bathi mhlambe more special ama celebrities, if uyayi celebrate, uyafuneka, bakufuna nje kakhulu, bafuna ukudubula inkabi. Angithi khona this people asibiza ukuthi inkabi? Yes. If inkabi sifuna ukudubula, sifuna ukubulala, zikutholi, bahamba bayokuthenga, baye enyangeni, le nyanga ekusebenzile, ekucinisile, fanele kuthola le nyanga enamandla ukudlula le nyanga esebenze wena. Then from le nyanga esebenze wena, inyanga le ezabe isiza laba, lingisiza lenkabi lezi, it means fanele kuthengwe isithunzi sakho, siyathengwa. Sometimes kuye emathuneni, emathuneni angakini noma yiliphi ithuna nje, kuyokucelwa igama lakho noma kuyokucelwa isithunzi sakho, no siyamcela, siyambona ukuthi nimvikele, mara siyamcela ukuthi siphenye. Sifuna ukumbulala. Kuhlatshwa imbuzi, lihle lithiwe nemali lapha emathuneni lapho, me-silver khona, whatever money. Uma le mali somebody azoyithatha, it means the spell is activated. Bakhona ukudubula, uyadubuleka. Why? Because uceliwe, bowunamandla kodwa wacelwa, wadubuleka. So those are the things, most of the ama sibiza ukuthi ama rituals ezenzekayo. So ikhandlela eli-blue, ikhandlela eli-blue khanyisa indlela, ikhandlela eli-green khanyisa indlela, ikhandlela elibomvu ngelethu ukuthando, ikhandlela eli-pink ngelokuthando. Ma abantu abafuna uthando kakhulu, imishado, khanyisa ikhandlela eli-pink, ikhandlela elibomvu. Lapho bafuna imali, bafuna imisebenzi, ikhandlela eli-orange, eli-yellow, ikhandlela eli-green. Yiwo amakhandlela asebenza kakhulu lawo. Sikhuluma ke white magic, la makhandlela amaningi asebenza ku white magic. That is why emasontweni amaningi you find this khandlela ukuthi zikhona, ziyasetshenziswa. Amanzi ayasetshenziswa, amakhandlela ayasetshenziswa, umhlaba uyasetshenziswa, bese umoya. Umoya. Umoya ke uyasetshenziswa emasontweni amaningi because i-spell, you as activate all these things zingabi khona. All these four elements, they must be present when you are activating a spell. So this is how they are ba trainer ke aba abenza ama spell, and ama spell amaningi enziwe ebusuku. Isikhathi sokwenza ama spell isebusuku. And nokuthi namalanga, ukuthi ama ngiphi amalanga okwenza ama spell. Ama spell okukhesa kakhulu enziwa ngama Fridays. Ama spell okulwa, ukukhesa, ukureverse enziwa ama Friday. Ispell semali, ispell senhlanhla, ispell semisebenzi kakhulu senziwa ngolosine. Ispell semichado, ispell sama relationship, ispell sokuthula senziwa on Tuesday. Spell so sama business, if you want a crowd, ufuna isonto ube namalandeli abanengi bakusale emuva, or uyi-artist, uyacula, ufuna ukuthi ube nabantu abaningi abakulandelayo, abakusupportayo, senziwa ngama Sundays. So those days, that is why embusweni kaSathana amalanga abalulekile, because not every day is for a spell, but certain days ngezama spell. Is different spell for different days. Yeah, hey. Amen. Zonke lezi zinto uzifunda lapha yana the time usasekuleya kingdom? Yeah, siningi kwangina abanye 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 besibasiza nobasiza. If somebody mabafuna ukwenza ispell, uyamsiza, "This is how you must do it, this is how you must do it, this is how you must do it, this is how you must do it." But Like you train them. Wena bowumsiza kanjani, ngoba ungesona isangoma, bowungesumthandazi? Yeah, akithi manje not everybody osiza abantu umthandazi noma isangoma. If we are a devil worshipper, automatically you've got all this information. So abathandazi, so it means mina mangidecide ukuthi ngibamthandazi, so it means ngisiza abantu separately ngobuthandazi bami. If mange isangoma, ngisiza abantu ngobusangoma bami, but at every day ama rituals zonke ayafana. Ama devil worship, ama rituals abawenzayo, they are performing ama rituals wabo, but the elements okubaluleke kakhulu lama elements, ukuthi are using the same elements na, because the target is these elements fanele zibe khona kuma rituals owaperformayo. If I'm a devil worshipper, ngisiza abantu ngokuperform ama rituals, they just perform them, ngibanikeza amakhandlela, ngiya-advise, "This is how you must do, this is how you must do it, this is how you must do it." Ufuna imali, "This is how you must do it, this is how you must do it, this is how you must do it." Then you you are bas activate abasenzayo ama spell ayo ke, sibasebenzele, sibasebenzelayo, and it must backfire nakhona, backfire because ya backfire impela, ziya backfire. That is why abazalwane ukuthi we must be very careful what we see kuma social media. Le last time ngikhuluma indaba yamanzi, ukuthi hey, umathatha amanzi, faka ama cinnamon, wenzeni, wenzeni, all those kind of things, ama rituals wamanzi. You are joining things or nawe umuntu lezo kahle kahle la bengafanelanga angene. And some of the things, they ulandela ama cases because you hambile wayohlupha abantu abazihlalele. When those people, because you must know ukuthi empilo kaSathane, i revenge is there. The fight back is there. Those people, they are bafundisa ukuthi we fight back. If ngahamba ngathi ngiyokuhlola emathambeni, bathi hayi, kuna sambolo okusele emuva, unikezwe ikhala ukuthi you must fight back. And if wena uyenze lento, uyenze once, wahlala phansi, wa relax, now mina I'm fighting back. And mayiza kuwe, iza ngamandla because nguwe ongicala ecala. So wena uyilethe one, maybe uyilethe inamandla nyana 1%, mina ngithumela kwise 90%, 100%. Why? Because we are fighting back. So le abo back to the sender basuka lapho, ukuthi nawe if somebody ahlupha nawe, emhluphe back, buyela kuye, uhlokoloze even more times, destroy that person. Oh yeah. So ngiyayithola manje. Kune black magic ne white magic. I white magic comes as a solution, but still zonke zisabelonga kuSathane. Kwi-source eyi-one. Source eyi-one. So le i-black magic, i-black magic kakhulu, that's why ngiyokuzwisa ubuhlungu, khesa, yokubulala, yokugulisa, all this okumbi nje fanele kwenzeke, it's come from the black magic. The white magic now iba as a source of solving the problem ecauswe yini? I-black I-black magic. magic, yeah. So mawubheka black magic kakhulu isetshenziswa izinyanga, izangoma, abathakathi. Abathakathi, yeah. Basebenzisa i-black magic. The white magic isetshenziswa abathandazi, amasonto laba abasontayo, abasebenzisa amanzi and in they are using the Omakhandlela white amhlophe. magic, amakhandlela amhlophe, otswayi in they are using the white magic ingredients ngeze white magic. Ma black magic bayalwa, ilaba ababulalayo, laba bathi siyaphilisa, but the source is the one source. Yo, basebenzela ikingdom eyi-one They bonke. are from the one kingdom, so Yo. lokho kusho ukuthi uSathane wenza ukuthi utrap wonke ama indlela zonke, ubone mawubaleka ngapha, ubalekela ku the white magic, utshela ukuthi uthola usizo, kanti the very same sizo othola kuyona, still the source isesengile ye black magic. Is the same thing. Yo, ngoba unokubona ezintabeni laphayana beney'nkukhu ezimhlophe, amakhandlela amhlophe. Amen. Ya, abafundisi laphayana abafaka imijiva leyakhona. Amen, amen. Nomuntu oyihluphekela ucabanga ukuthi, hey, ngiyofuna usizo laphayana, yo, ngiyasizakala lapha. Kahle kahle uthi abantu mabazi ukuthi wena ubone ngathi uyasizakala, awusizakala, usase kwi-trap nje. Still you are still under the same tribe or under the same kingdom, umbuso kaSathane. Lo mbuso wokubulala, lo umbuso wokureversa lento ezenziwe ama black magic. So lokho okuningi sikuthola kuphi? Enkonzweni, laba abathanda kubathandazi and whatever. La kutholakala abathakathi, kutholakala ama devil worshipper, kutholakala izinyanga, izangoma bangapha ku black magic. So that's why imithi abayisebenzisayo ayifani, but the deeper you go or the deeper you become, it's more now uba namandla okwenza lokho ofuna ukukwenza. So because now ngikhulume ngendaba yefavor ukuthi some of the things you must sacrifice ukuthi uvuse le mimoya le, you must sacrifice. Masikhuluma ngomhlaba or the air I mean umoya, the air, kuna kunemimoya eminingi evuswayo noma ethathwayo elele because of ngomoya lo esikhuluma ngakuthi the element of air. Umoya uyahamba, uyalandwa, abaningi bakhona ukuvusa imimoya, imoya wetikology, imoya yani le imimoya le iyavuswa noma iyathengwa, ithengwe emathuneni. Khona ukuvusa umoya wabafileyo, bayivuse isebenze, abanye bayenze ngasibheki babisa ukuthi ixuxwana noma omantindane, bakhona ukuyisebenzisa, and those things zikhona, ziyaphila. Ayisi joke lento esikhuluma ngale, it's not a joke. Utokology khona uyaphila, uyenziwa utokology. Utokology akukho la azalwa khona, but uyenziwa, uyakhona ukuthi bamenze abe isilwane, aphenduke isilwane, naphile nje, nina ningamboni. Angahlala utokology phakathi kwethu singamboni, because uyakhona uhamba ebusuku, uyakhona uhamba emini, umoya ngeke uze umbone. Yeah. Why? The element of air isetshenzisiwe. Bathatha advantage element of air ukuthi no, see, we are going to rise this kind of a spirit, siyosebenza, you can use it. Sure. Hey, yazi ngendlela engikuzwa ngakhona uthi kukhona abathakathi abathakatha like ubuthakathi. Then this white magic ngiyibuka nayo iwubuthakathi futhi. But umuntu oyenzayo uyenza ethi yena ngiyaziphilisa. Amen. Ngoba ihamba ibe nento yokuthi back to the sender. Ihamba ine ibe nento nje usuke uzilungisa, but kunobu revenge phakathi. Kunobu Into revenge obuningi kakhulu, yeah. Yeah, nayo nje iyafana nje ubuthakathi. Omunye umuntu angazibuza, "Hey mfundisi, manje mawukhuluma kanjena phela amasonto mosithina sazi ukuthi amasonto. Sesokhonza phi ke ke? Ithini isolution la? Mangabe sengithi manje ngifuna i-remedy kule nkinga, ngenze njani?" Ya bazalwa, siyathanda ukuxolisa kakhulu ukuthi mhlambe abanye ba usi ukuthukwa noma sinivusela imizwa noma si but sinivula amehlo. I solution esinayo, the only solution esinayo la Izwi likaNkuluNkulu, ukukholwa, thatha uJesu, usindiswe, uphilele uNkulunkulu. That is the only solution. Remember, kukho konke lokho okwenzekayo, all these thing engikhuluma ngazo ukuthi bavala inhlanhla zakho njani, kuningi nje engakukhuluma ngokuvala inhlanhla, inhlanhla ivalwa kanjani, uthetshulwa inhlanhla, kuthetshulwa kanjani, itshontshwa kanjani, kuningi. What is important ukuthi abakwenzayo, wabusha wabuza ukuthi bathandaza abani, so meaning there is a prayer involved or ukhuluma amazwi, ngoba ukuthandaza ukuthi ukhuluma amazwi, but wakhuluma kubani? Wakhuluma kuSathane. So nathi sibazalwane siyathandaza, sikhuluma amazwi. Siwakhuluma kubani? Siwakhuluma kuMoya oNgcwele, sikhuluma kuJesu, siwakhuluma kuNkulunkulu. So lithi iBhayibheli, uJesu, ubani ozonqoba lelizwe na? That was the question John ayibuzayo. Lithi iBhayibheli, okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu uyalinqoba lelizwe. Amen. Meaning thina we are already given the victory kuJesu Kristu. Amen. Sinikezwe ukwehlula ngoJesu Kristu, sinikezwe impumelelo egazini likaJesu. Jesu makafa zange afele amahala, wafela ukuthi thina sisizakale. So mina imithandazo yethu singabazalwane inamandla okukhansela noma yini okukhulunyiwe. Amen. Nanoma yini okukhulunyiwe, lokho okukhulunywa ngempilo yakho. You don't have to you don't need those rituals, you don't need those ingredients ukwenza ama rituals, you don't need those white candles, those matches and whatever. You don't need those kind of things. You only need the name of Jesus Christ. You need the fire, which the Bible says our God is a consuming fire. You need God, you need Jesus Christ, you need the Holy Spirit, you need the blood of Jesus Christ. Ngakho konke lokho uya reverse, kuya reverseka. So Amen. the only problem is abazane siba nayo, we are not consistent in terms of prayer. If we can be consistent in prayer, abathakathi abaphela amandla. If umthakathi akufuna, angakufuna for 30 days angaphumuli in a row, up until that spell is activated and asiyasebenza, akayekeli. Angakufuna for 6 months, aloku afunana nawe, wathi lo ngiyamfuna for 6 months, aloku afunana nawe up until that spell isiba activated and sebenze ku, akayekeli. Thina abazalwane, ngifasta namhlanje 3 days, ngithi hayi, sekwenzakele, ngiyayekela, ngiyacala ngiyarelax. Ukukholwa, but that's why iBhayibheli lithi asilwi nanyama negazi, kodwa silwa nemimoya, silwa nababusi, silwa namandla obumnyama. So meaning we are wrestling, we are fighting, and silwa ngani thina? Silwa ngokuthandaza. Umthandazo wethu yilo impi yethu, isikhali sethu ukuthandaza. So Amen. that's why I always say, abazalwane, asihlaleni emthandazweni. We must pray without ceasing. So the solution is prayer. Amen. Without prayer there's no solution. Without the blood of Jesus Christ asibi ne solution. Amen. Oh, yakuzwa lapho mawuthi nje isolution nguJesu. Amen. Yazi ke, abantu abaningi I think bashawa yileyo part. Mangifika kuJesu mos kuzothiwa ngixole, fune kuxola mina. Amen. Mangifika kuJesu kuyothiwa hayi, love your enemies, angifune kuthanda. Ngifuna Ngifuna ukurevenge. ukurevenge, ngifuna ukuphindisela. Amen. Abantu abaningi babulawa yileyo part leyo ke. Amen. Kanti le oyibuke ngathi idelelekile, ngathi useless, ngathi ayinamsebenzi, kula amandla ekhona ke. Ngiyakuzwa. Hey. Amen. Amen. Hey, siyabonga mani ngendlela osisharela ngakhona. Uyasixwayisa, uyasibonisa. Yazi ngiyibuza something Amen. ukuthi kuleli bible ikhona mhlambe into evumayo ukuthi ukhona uNkulunkulu kuleli bible lobumnyama likaSathane? Ya, Bible. Uyavunywa ukuthi ukhona? Kuyavunywa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kodwa le ngendlela limveza kaNkulunkulu lapha ngicabanga on the first part yeBhayibheli ngikhulume ngayo ukuthi uSathane was asking, or Anton LaVey was asking through uSathane ukuthi where is God? Masibona konke lokho emhlabeni kwenzeka, uNkulunkulu uphi? The statement number 2 esikhuluma ngoNkulunkulu sithi uNkulunkulu, uma sibona konke okumbi okwenzeka eBhayibhelini, izitha zama-Israyeli zibulawa, nabafundisi mabashumayela bathi hayi, uNkulunkulu uthathile, uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile. So likhuluma ngokuthi uNkulunkulu ukhona, but uNkulunkulu is a evil person. The person who's good Usathane u-good ngokuthi uthi konke ofuna ukwenza kwenze, ungazibambi. If ufuna indulge, indulge, ungazibambi. Mawufuna ukuphuza utshwala, ulale etavern, kwenze, ungazibambi. So uSathane uthi, "I am good by saying that because mina ngikunikeza ifreedom ukuthi usesesemzimbeni, yenza lokho okuthandayo." And uNkulunkulu uthini ukuthi ungakwenzi? Liyakuveza ukuthi bavuma ukuthi uNkulunkulu ukhona, but uthatha uNkulunkulu bamveza ngathi umubi, uSathane nguye oright. So it means it's vice versa. Thina sibona uSathane angomubi eBhayibhelini. EBhayibhelini kuthi uSathane umubi, isitha, umubi, umbulali, unamanga. Bona ngalo bathi uNkulunkulu nguye omubi, nguye umbulali. Yeah, all right. Amen. Hayi, ngiyayithola ke into eza ngibuza kanjalo ukuthi ngiyangizwe kunabantu ababelieve ukuthi akekho uNkulunkulu, so bengiyibuza ukuthi mhlambe bayithathela kule lelo Bhayibheli or something, okusho ukuthi nabo nje is just their own doom nje yabo nje bebodwa nabo, ngoba bathi ayikho lento le, akunaNkulunkulu la. AkunaNkulunkulu. Amen. Oh hayi, no, siyabonga kakhulu ya nje osisharele khona. Ngathi nje mina kubazalwane, njengoba eshilo umfundisi, isolution nguJesu la, ayi futhi ayikho enye. Masizwa vele lezi zinto lezi azikhulumayo, siyazazi zikhona. Yazi nje mina ngiyakhumbula, I think kwaku somewhere lapha ko close to 2000, year 2000 emakhaya, omunye ucousin wami nje wavele nje wasuka nje ejaldini naye, uthi akazi, wathatha khona lento yokugobha, thina sithi simbo, wahamba wayafika nje njengalapha nje ngaphandle, eyihlalele nje, eyigubhela nje, eyigubhela. Hawu, mayigubha, hey, uthola into lapha manje. Mayikhipha lento lena kumese onamafutha athile, izitaputapu nje, kwase kurolwa ngoplastiki. So lezi zinto lezi siyazazi zikhona. Amen. Ngeke nje size sithi ubuthakathi abukho kahle kahle, ngeke umuntu ngoba thina kwesinye isikhathi siyakube sengazathi thina esisindisiwe sithi abukho ubuthakathi. Amen. Bukhona ubuthakathi, kuphela somnqoba ngoJesu. NgoJesu. So zonke lezi zinto lezo oyixoxayo njalo nje, obulokhu uxoxa nje, ngiyakhumbula ukuthi hey man, kwaye kwenzeka into efana nale. So izinto vele ezikhona, but the solution nje is one, ukuthi noma banga bengeza bathakathi bakuthakathe benzeni, uyonqoba ngoJesu Kristu, ngeke unqobe ngeenkukhu. Amen. Nine nezintabeni. Amen. Ewu bakithi, ningixolele, kodwa nine nezintabeni ngenqobe ngeenkukhu, ngenqobe ngamakhandlela, ngenqobe ngazo zonke lezi zinto eziphathekayo zonke lezo ongayicabanga. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho, nayo nje solution yokunqoba. Bayokuthakatha. Amen. Ungathakatheki. Amen. Uthi mawusungasathakatheki wena, bese ugcina sewuthi hayi, ayikho into ekuthiwa ubuthakathi. Amen. Kanti cha, ingoba uprotected ngobani? NgoJesu NgoJesu. Kristu. Amen. Yona iprotection yonke ikhona lapho. Yilokho nje mina engakusho. Mhlambe nje amazwi akho sesivala okugcina. Yes. Amen. Yebo. Bazalwane, siyabonga ke kakhulu. Amazwi ami okugcina ukuthi okubaluleke kakhulu futhi okumnandi kakhulu ngokukholwa nguJesu ukuthi thina sivi usivikele. IBhayibheli, igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla. Bonke abalungileyo bagijimela kulo, bayalondeka, bese bayalondeka. So thina sivikelekile kuleli gama lesi, egameni lika Jesu, egameni lika Jehova sivikelekile. And okubuhlungu noma okumnandi ukuthi abathakathi uma bakuzama, mabakuthola ukuvikela, because lo ma backfire kubuyela kubo. That is why mhlawumbe bacabanga ukuthi nguwolo yawo, because once bakuthumela ngazo izinto zabo, uma ngeke zisebenze kuwe, ziphindele emuva. Umthetho we black magic, umthetho noma wobuthakathi kunjalo. If uthola somebody anamandla kuwe, mawuzithumela kuye lento, zibuyela kuwe seziphinda phindiwe. So ngomthandazo zibuye lapha zivela khona. Thina we don't even say it back to the sender, we just pray. Sivikelekile, zona zizophinda zizibuyelele kuzo la zivela khona. Why? Because singaphansi kwegazi, singaphansi komlilo, singaphansi kwegama lika Jesu. Ngilo esiprotectileyo kwethu nje kuhlala semthandazweni. Okunye futhi, uNkulunkulu angeke aze asikhombise khona. Ingelosi zizovela nje zikuthathe zikuphindisele emuva, thina singazi. Sibone nje amalanga ayachubeka, insuku ziyachubeka, siyathandaza, sithi hayi, kusho ukuthi ubuloya bukho, khosa asiloyeki. Why? Because uNkulunkulu akazivezela ukuthi kahle kahle bakuloya. Uyazivikela, angasitsheli, azithulela, athi hayi, ngikuvikele. Uma angasikhombisa uNkulunkulu izimpi asilwela zona singaziboni, besiyohlala emthandazweni every day. Ey, ngempela, qinisile. Besiyohlala emthandazweni because izimpi ezinkulunkulu uyasilwela singaziboni, futhi angasi-involve, angasitsheli ukuthi phela sengikuvikele, bebazamile kodwa ngikuvikele, ebusuku bebafikile kodwa ngikuvikele. Uma akukhombisa, sometimes uyakukhombisa ukuthi ungarelax, bona kwenzakalani empilweni yakho, bona kwenzakalani empilweni yakho. But ezinye nje unozithatha zilahlela, hayi, lezi azimfanele ukuthi ngizidlulise kuphela, zindlule. Why? Ngoba sihlala emthandazweni. So thina siyoncoba uma sihleli emthandazweni, sincoba ngoJesu uma semthandazweni. Amen. Amen. Hayi, wayivala kamnandi mfundisi. Ama contact ngizowafaka nje la ngezansi. Siphinde sibonge, sibonge. Amen. Sishalele khona Amen. isibindi sakho. Amen. Hey, ya. Amen. Abantu abaningi banayo le information. Mhlawumbe omunye engazange ke yena waba yi-ex satanist. But banayo le information kodwa bayasaba. Uthi, "Eh, ngeke ngize ngikhuluma ngalezi zinto." So isibindi sakho nje, inkosi ayiqhubeke ilokhu ikuprotecte njalo wena nomndeni wakho. Amen. Ngelinye lamalanga nawe uyozuza ngalokho kuhle okwenzayo. Siyabonga kakhulu. Siphinde sibonge nasemakhaya kinina nonke. Sinithanda nje ngendlela eyisimangaliso. Ngempela nje iKota Media ngeke ize ibe yiyo ngaphandle kwenu. Amen. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde futhi kuhlangane kwivideo elandelayo. Amen. Hallelujah.